Amaphoyisa asemkhomasi njengamanje aphenye icala lowesilisa okwaze intombi yakhe kanye nendodana yabo. Indodana yabo ibiseneminyaka nje emithathu ubudala nje vo. Ngaphambi kokuthi-ke naye azikhunge, izidumbu zabo zitholakale zidindilize echibini legazi eMgababa ogwini oluseningizimu neKwaZulu-Natal. Isidumbu noma isidumbu somliso ogileni nomkhuba sitholwe silenga ophahleni lwendlu yakhe. Ngazi sayithini le ndaba madoda? Uyazi le ndaba, uyazi inzima. Ngikhumbula enye izingoma zomculo kaMaskandi into encane uthi alimele amadoda alimele amadoda ayopha. Kwenziwa njani makunje ngempela? Sokwenza njani ngoba ngempela ayikhona selikhaya ngomunye umhlathi and madoda sithule sini sabukela. Seliphindela duma lelo zelo duma izilo duma KwaZulu-Natal kwavela onyazi South Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke jikelele igama uMaxwell Mr Friday wabantu ilolu hlelo eziphambili.